sabingelela wabingelela uhamba bangamthanda bezizwe uyishintshane zomoya ingqongqolesha yamaphiko uma uvula kuvaliwe emzini yamadoda uDr.Spikili ke lona namhlanje uyabingelela sengikhona ngenile impela futhi manje sengikhona njengoba ngihlezi ngithembisa sezikhalile incingo kakhulu bakhala abantu ukuthi ayikhona sesidiscard bagcinile ukungibona sengikhona futhi ke ngibuyile namuhla ke nginilethela ama product ayi2 Asepharmacy ka Dr.Spikili ngizokhuluma nga2 namhlanje bathi ayikhona ngiyazizwa incingo ukuthi abantu bayakhalaza ukuthi engathi impela bafuna kusheshe kuzwakala ukuthi kanti yini ekhona abangakafiki khona hayi lapho sebefikile khona bayazi ngoba sebabonile ukuthi kukhonani ngizophinde ngisho futhi direction yakhona le pharmacy eseThekwini ku Grey Street or Durban ngoba khona nabantu abangakhona ukuzwa kahle lo limi lethu lukaMageba okay i-address yakhona uvela nje uthi shop 18B Ajmira Arcade Durban Central shop 18B Ajmira Arcade Durban Central ngisho ngathinta kanjalo ku Google efonini yakho izokwazi ukuthi ikuvezele nje ikuthathe kubeka lapha ngoba abantu sebasebenzisa nama location uma ufuna eminye imininingwane ke inamba zami vele ngizazibiza ozakhona ukusithola sika Dr.Spikili induku ezimbili namhlanje njengoba kunjena nje kuyinsuku zephasika abantu bahlangene manje emakhaya bayohlangana futhi kuyaphithizela kakhulu bakhona ukuthi mabesuka emakhaya bakhale ngokuthi ayikhona since ngibuye ekhaya izinto zami manje ayisahambe kahle kade zihlelekile kodwa manje ngathi kunoshintsho nje ngathi kukhona umoya omubi kade ngiyothatha ekhaya kunenduku ke la ukuthiwa unkunzi kayihlehli okuyona lapha epharmacy ka Dr.Spikili nawo uqobo ikhona esetshenziswayo intelezi kodwa igama lale ntelezi kuthiwa unkunzi kayihlehli ngoba ayikho into engakwazi uma phambi kwale ntelezi noma ngabe isipokwe noma ngabe umthakathi noma ngabe yini noma ngabe amabutho noma ngabe isizwe noma ngabe udikolosha noma ngabe inengcolile noma ngabe zigadlo lentelezi ke mawufika lapha epharmacy ka Dr.Spikili uzothola intelezi ime kanje inesticker nje sihlaza kanje bese ibhaliwe ukuthi abantu bayiqamba lentelezi basho ukuthi unkunzi kayihlehli ngoba manje ziningi izinto ezinkulu ekwazi ukusixoxa emzini yabantu na umuntu uqobo lenduku ke lena uyachela ngayo wenze konke ngayo nasekufutheni futhi uyafutha ngayo ngoba khona ezinye izinto othola ukuthi umuntu seze kuyena egazini athi umuntu ayikhona sengilala ngileko zilwane sengicindezela imoya emibi washankotho yacima kuba njalo nje kuyenzeka lokho kulenduku lena iyakwazi ukuthi ixoxe zonke izinto ezisekhala nakuqobo kodwa esitesuke iwumoya omubi idila nje nomoya omubi kakhulukazi lenduku le noma ngabe kuthiwa nomcimbi uyashada uhlabile unani uyakwazi ukuyifaka ukuze abantu bangizi phela baphethe izinto zabo bazozifaka ekhaya lakho baphazamise impilo yakho ngoba mawuqala uphumelela abantu baba nomona even nabantu esibaphakamisile la ekhaya nabo ngiyabakhuthaza ukuthi cha bangayibukeli phansi inkonzo kayihlehli kubalekile nje ukuthi uhlahlala ube nayo ekhaya lakho ugcina ubona imfuyo yakho uthi imbuzi zami ayisazali kahle inkomo zami zinjani njani washa nkotho yacima nezimoto zakho sezilokhu zifa njalo kuyefuneka ukuthi uhlahlala uthintithe nje ngenkonzo kayihlehli uhlehlisa izinto noma ubukade unomcimbi ukuze mawukuthi abantu bangene bashiya izinto zabo zekwazi ukusuka zibuyele kubabanikazi bazo kunjalo nje iproduct yokuqala ke iyona le product yokuqala sengiza kwesibili lena ke yesibili ngingayikhipha kusho ukuthi ke nginenkinga yokuthi abantu bangifonela kakhulu ngayo bakhuluma kakhulu abantu bathi baxaka umhlume mangithi ngiyabheka mhlambe ku100% 80% wabantu bakhala ngokuthi banayo indaba yomhlume washankotho yacima abanye abantu abasakhoni ukwenza kahle izinto zabo ngendlela
abanye sebaphelelwe imizwa nje enhloko ngendaba yomhlume, abanye banama discharge, abanye kunjani njani, amanye amadoda athi awasakhona ngisho ukuthola abantwana, abesifazana abasakhona ukuthola abantwana, imizwa yabo ayisasebenzi ikhathele. Indaba lesi sifo singcolisa igazi ke lesi sifo engakuchaza igazi lakho liba weak, libe namanzi, ugcine libulale imizwa, ngoba maqalile kwaphela igazi ekuyilona lona elinempilo egazini lakho emzimbeni wakho, kuyaqala manje kuba khona into ekhathalayo, ukukhathala namasotsha omzimba, kubhekele ilesi sifo, ugcine umile izinto ezingalawuleki, amathuthuva ebusweni, wemubi, ungabhekeki ngisho kubantu. Ungasona impela ukuthi unesichitho kanti usho unomhlume, ngoba nawo unjalo uyaluma nakubantu, wenza izinto eziningi. Imbiza yakhona uzoyithola ngegobhoze nje, ngaphandle kokuchitha isikhathi. Injena nje imbiza yakhona igobhoze lemhlophe, ibhaliwe ukuthi umhlume. Namanye bagcine bathi ama-piles, bathi in, kodwa nje khona umhlume. Uthola into enjenga nale mawufika lapha epharmacy ka Dr.Spikili. Ilokho nje kakhulu namhlanje, uthi uba mpishane, angize uba mningi kakhulu, ngiphinde ngisho ukuthi vele siye ephasikeni, ngoba ngangishilo ukuthi ke bonke abantu abadinga ukuphakanyiswa la ekhaya ka Dr.Spikili. Ukuphakanyiswa kusewu special, kuyoze kudlule ama-Easter, kudlule okude. Makweqa-ke ngalena-ke, mhlambe nje maziqala zithi May, noma zithi June, yaqala ama-prize okuphakanyiswa, abafuna ukuphakamiselwa iy'nhlanhla zabo, into zabo zonke, amabhizinisi abo, kuyobuyela endaweni efanele. Kodwa nje njengamanje cha, abantu basadidiliza nje, usabuthwa phansi, abantu bayaphakanyiswa, abantu abadinga ukuphakanyiswa. Noma ufika lapha epharmacy ka Dr.Spikili, uma udinga ukujulile noma udinga ukuphakanyiswa, uyabhukha, kodwa asiphakamiseli eThekwini. eThekwini cha, uma udinga ukuphakanyiswa kuyadinga impela ukuthi ugxobe la kamhla uyalingana la ukhona khona uDr.Spikili, ngoba kuninganyanyana kokukhona okwenziwa la. Futhi ke vele ke la ukugxoba nje ngonyawo lakho la, mawusufikile khona izinto ezenzakalayo la spiritual esiye sizenze, ngeke siphakamisele le eThekwini. Noma ungabhukha ngafike ubone khona mangifika nje usize ngokunye nokunye, kodwa masikuthinta indaba zokuphakamisa nokunye okuthe ukujula kancane, ngoba phela miningi imisebenzi ayenzayo uDr.Spikili alekelela ngazo abantu. Yilokho nje yawuningi kakhulu. Ngizobakhumbuza futhi abantu ukuthi cha, uma usubscribe kule channel ka Dr.Spikili ngeke uzoyisole, ngoba izinto engiza nazo kini ngiza nezinto ezibalulekile kakhulu ezithinta wena, nezinto ezisepharmacy futhi izinto ngempela ezithinta wena, ezithinta impilo yakho. Angizi nokwami cha, okuthandwa yimina, ngiza nezinto ezidingwa abantu ezibalulekile, ngoba vele ekusukeni kwami ngudokotela nje, kusukela ngudokotela osiza abantu, so ngizazi zonke inkinga ehlangabezana nabantu. Ngiyabuya nje kungekudala futhi nenye ivideo, nenye product ngizoyithula futhi, ngoba usuku nosuku nje, iviki neviki ngenze product entsha. Angibonisa amakhehla ngilele ebusuku ukuthi njengamanje kumele ukuthi wenze lokhu, bese ngiyakwenza, bese ngibuya ngizothulela abantu, ngoba ngihleze ngikhathazekile ngokuthi abantu besizakala. Akuningi nje kakhulu lokho, ni subscribe kule channel, ni share, nenze konke ukuze nazi ukuthi ngaso sonke isikhathi mangibuya kini ne-product nikwazi ukusheshe nibone, noma mangabe ngikhiphe ivideo. Ukusubscribe akusho ukuthi usuyingxenye nawe yale channel, ukuthi zonke izinto ezenzakalayo namavideo aphumayo amasha ukhona ukusheshe wathola. Inamba zami zokucinga ucishe ngakhohlwa indaba ebalulekile. Yokuqala 071 106 9603. Ngizoyiphinda futhi le yokuqala 071 106 9603. Esibili 072 65 888 91. Ngiphinde futhi 072 65 888 91. Ngiyazibongela, ngicela ukunibona evidweni elandelayo. Ngiyabonga.